Sonde yona sini uyayezwa inkaba phela hayi ukuthi itshekile ayitshekile ukuthi uzothi ihamba nomzimba uyala izobuye futhi ibuye ke nkabi lento amathayimasha uyiqale ngemuva konke lento license ikhothe ekhaya ile license ngangayeka ukuyenza ayibambeka ngoba yeke sisekhaya la noma ngabe izinto ezodaka cha ile license angithi igama ethi license lisho ukuthi ulaye ngamanga sense ingqondo lento lena ngisho nayo lokho kusho ukuthi unomqondo wamanga ngoba imoto yawa ngishikho ubani so uya kuncane sibheke kuya ngiyaqala mangangaka license ya umqondo wamanga lowo ngoba ngishiya khona imoto yawo wena unikeza umqondo ukuthi ayusukwazi kakhulu ukushayela uma unalela kanti lento umqondo wamanga se license yeah uphuma dishashe ecaleni inkosi enkantolo ayisenambuzo ngiyalishaya likhali kwanonkomo ke la isiphi isigodi lesi emagonsini sishala singayiphethe license ngoba vele lento license into yamanga license ingqondo yakho ingqondo lo sense amanga ulayi leli phepha amanga yikho sihambela mpumpululu akulazi mina ngokwamncama futhi umfowethu umeya uzongenzani sisuke endaweni yakhe ithe emancwangeni abongibona uzosenzani mana ke baba Msweli ngithi uyazi ukuthi indololwane i-L washo ngathi kube iba alphabet kanje u-L uma kunomuntu ngapha umshaya isifuba isound ithini L ayiphinde indololwano elbongoba uma kanjani imise alphabet yes kanti uma uyidedele isifuba isound ithi mbongo sekuthiwa Mana-ke baba Msweli uma ngabe umuntu beke sithi mhlambe usulimele udokotela usebona idoso ukuthi lo mlenze songasuswa noma le muntu usungasuswa kufanele aqale ukudrage before acut uma ngabe kusukela evela kukhathe ngakudraganga yini ngesingisi leyo uyaklimaza uma ekhatha kade akakudraganga ngesingisi no is a caterpillar ukhathe nje uphila ituma kanjani caterpillar la u-ondo uma uthi u-on yafusha phambili buke lapha phambili lapha u-ono lapha ngifaka u-2 lapha ngifaka u-high bese ngidonsa isenerate ayina battery okay uma ngabe ngena battery uma ayisebenzisa umlilo isebenzisa ama-inject kodwa uma isebenzisa umlilo ilokho kuthiwa electronic okay ifuna ibhetri lena ayina battery iyaduma iyakhanya njalo ayina battery yena battery ngisacela uhamba ngidume ngifanelisa
nisale Bafowethu, Umbonile ngosi. umbone ngodime inetwork la khona intambo engadonsi. Yabona la ikhona into kanjani engadonsi uparafini. ayadonsa ukuthi into eyaphazamisekayo uma ngabe into idonsa kusemthethweni ukuthiwa is too much idonsa kabi mina is 8 mashi over ngisacela uhamba Mina sengibona ukubona nje.